Makhosi amakhulu, sanibona. UMakhosonke TV la. Ngane zedlozi, angeke ngithi ukuchaza lento ngiyibeke la msamo. Uma ufonela umkhulu umfonele. Uma ufuna ukukhuluma nami ungangitholi efonini, ngishayele phela ku-WhatsApp, ukhona u-WhatsApp. Angifuni ukuthi ningangitholi ngoba wonke umuntu ola emsamo wasekhaya, la bantu abangena la ku-YouTube bebheka iy'dlozi zasekhaya, bonke la bantu bathunyiwe. Ngimhlonipha wonke umuntu othunywe emsamo wasekhaya, wonke umuntu oke wangena emakhosini wa-subscribe, ngoba akekho noyedwa o-subscribe ngephutha. Bonke abantu ba-subscribe ngoba bathunywe iy'thunywa zakubo ney'dlozi lakhe. Niyangizwa? Akufuneki ningangitholi, ngicela ningifonele, ngane zedlozi. Akufuneki mina ngiyaza, makhosi amakhulu, ngiyazama ukuthi ngifone ezinye iy'ngane kodwa ezinye angifinyeleli kuzona. Konke lokho ngikwenza ngothando lami, bayazi engibafonelayo. Kodwa akusho ukuthi ufuna ungangifoneli, ngifonele uma uxakekile, ngifonele uma ngikulindisile ngoba abanye ngithe ngilinde ngizobuyela kuwena. Umkhulu akasabuyi manje, usebanjwe yini? Ubanjwe umsebenzi, ayikho enye into izombamba. Kodwa it's your responsibility now to come and call me back. It's your responsibility njengomntwana. Ngikhumbuze, nginabantu abaningi. I've got too many people that I'm healing. You don't know how many people that I'm healing, but you're supposed to call me. Ngenhlanhla, you can call me at any time, right? If you don't like, if you phone, if you're trying to phone me, but my phone is on voicemail, you can send a WhatsApp for me. Just send WhatsApp, then I'm going to come back to you, right? Ningakhohlwa, ngane zedlozi. Umkhulu nani, ngoba angifuni mina kukhubazeka idlozi, ayikho into engiyihlonipha njengedlozi. Ngithi anginikhumbuze, ngifonele. You can phone me many times, it's okay. Akunankinga, noma kuthiwa ngiyakhuleka ngifonele, noma kuthiwa ngisemanzini, fona. Ngiyakwazi ukugula kwengane edlozi. I was there. Fona, umkhulu aku-attende ngendlela ozoku-attenda ngayo. Bayazi abasebefonile. Ngoba ngithi angisho lento ngoba khona ezinye iy'ngane uthi igulela ukufa, ingane ayikwazi ukufona ngesimo sokuthi omunye ufone wathi, "Ngiyasaba mkhulu ukufonela." Ayikho leyo nto. Wonke umuntu ofona ngiyamazi mina, ujule kanjani, kangakanani ngokuthunywa ithongo lakhe. And mina akufuneki ngibe ne-mistake ukuthi ngingani-attendi. Yebo, umsebenzi, umthamo wedlozi mningi, kodwa ngithunywe abantu abadala, bathe ngibambe ama-calls enu. Mina phela ngilawulwa ithongo nje. So from now on, ngane zedlozi, I want to anyone to call me. Anyone can call me at any time. It doesn't matter what time it is. You can call me. But if you don't find me in my phone, maybe you're trying to call me, you don't find me. It's okay, just send a voice note. You can send a WhatsApp for me. Then when I find time or when I'm in a right space, I know that I have to call you. I've got a lot of people in my WhatsApp. Some of them I can't reach. But still I have to call you guys, all of you that are trying to call me, I have to call you back. But manje ningazihluphi okwakho lokho. Mina ngiyazama, ngane zedlozi. Nginey'namba ey'ningi kabi la zedlozi, zey'ngane zabantu abadala ezinga-attendiwe. I'm waiting for you guys. Eningakakhulumi nami, I'm still waiting for you. Ngithe linda kodwa uhleli manje, musukuhlala. Yebo, linda phela, kodwa sukuma. Umkhulu wangabuya manje, ubanjwe yini? Yebo, ngibhizi, kodwa fona. Ngiyalazi idlozi lakho nje. Ngifonele. Cha, i-notice le ngiyibeka la emsamo. Hhayi ngoba umkhulu eqonda ukukhanda ividiyo, kodwa kufike ifinyelele kunina ukuthi nifone. You can phone as many times as you like. Uma ungitholile nje, that's okay. Uma ungitholile, that's so cool, kuhle kakhulu ngoba kusho ukuthi uzolapheka. Ehhe, ngithi angikusho lokho, ngiyazi ngesinye isikhathi umthamo mningi, kodwa ngithi angikubeke lokho ukuthi kubalulekile. Angifuni nokukhubaza idlozi, ngeke ngikwenze lokho. Ngiyabonga kakhulu, ngane zedlozi, nibe right, umkhulu uzophinde axhumane nani. Nginithanda ngothando luka-love, niyamazi ku-love kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu, ngane zedlozi. Sizophinde sixhumane futhi nani, niyangizwa, ngane zomsamo. Ehhe, umkhulu ukuthi afake lama vidiyo nje, sithi ukushaya kancane, kuqhubeke kancane ney'klasi ngoba umkhulu besabambekile. Kodwa ngiyazibongela kakhulu, ngane zedlozi. Ngithi akwande kunina, amakhosi amakhulu nonke ne. Siyanithanda kakhulu. Siyabonga, siyabonga, ngane zedlozi. Akwande, makhosi amakhulu, akwande. Makhosi.